Kamela Mishila Mhlongo, ngumhleli wephephandaba i-KZN namuhla. Njengoba silana-ke besizokwethula ngokusemthethweni ama-KZN namuhla Artist Awards 2026 esihlanu njengoba saqala ngonyaka ka-2022. So-ke njengamanje sizobikezela ukuthi amaciko asengaqala abhalise ngoba mangabe kuzoshaya uJune 30 kuzobe sekuba ukuthi kuyavalwa indaba yokubhalisa amaciko afuna ukungenela. Amaciko-ke kungaba inoma yiphi genre yomculo, womaskandi, wo-pop, wo-R&B, njalo njalo. So umcimbi kahle kahle wokwethwesa amaciko iy'ndondo zawo uzoba ngoSeptember ngeviki lokuqala enyangeni kaSeptember. Siyathemba ukuthi amaciko azongenela ngobuningi bawo kungakashayi umhla ka-30 kuJuni. Siyabonga kakhulu, sibonge kakhulu nakuMthala Television.